Sengifunde ba. Uzoqala phansi ikufunda. Okay. Na ebazalwane ke sibona la kuthunjwa la ngizosummarize. Kuthunjwa la into ayikade imenyezelwe before. Amen. Imenyezelwe before imenyezelwa uJeremiya. Amen. Kuthi kuzofika isikhathi la abantwana bakwaIsrael bezokwenza njani? Bezothunjwa khona. Amen. And uNkulunkulu wayethi bakuvumele ukuthunjwa. Amen. Bakuvumela ukuthunjwa bangakhathazeki kodwa bathunjwa nje ngoba babeqe izindlela zikabani zikaNkulunkulu. Amen. Amen. La sithola ke la siyathunjwa ke abantwana bakwaJuda, abantwana bakwaJuda bayathunjwa. Mabethunjwa la uNkosi uNebukadnezar. Manibonge igama lenkosi. Amen. La mase bethunjiwe khona izinto efuna sibheke nje zimbalwa la. Amen bazalwane. Sifunde kuzona. Amen. Mase bethunjiwe la lenkosi noma kwakuyinkosi ababengazazi izindlela zikaNkulunkulu kodwa ngoba kwakuyinkosi ngoba phela ngoba kwakuyinkosi yayiqonda yazi ukuthi abantu abazophatha indaba zasebukhosini. Amen. Fanele kuba abantu abakhuliswe kahle. Amen. Fanele kuba abantu abanjani? Abakhuliswe kahle. Amen. Abakhuliswe kahle sizwa ngoba la uthi kuba abantu abangenasici, abanolwazi okwazi njalo njalo yonke lento ayibalile. Abangenasici, amen. Abashesha nokunderstand, amen. Ababukeka kahle, amen. Ngoba why fanele babe njalo? Because ba representa ubukhosi baleso sizwe, amen. Amen. So ke wonke umuntu okhulungane ekhuliswe ebukhosini yazi kahle ukuthi uyaqikelela bayikhuliswa ukuthi ayikhuliswe ngendlela yokuthi ingalethi ishame, ingalethi ihlazo esizweni, amen. Hallelujah. So noma lonke engazani nezinto zikaNkulunkulu kodwa simbona ukuthi ufuna izinto eziright kulabo bafana because umusimbusisi. Amen. Ufuna izinto eziright. Now ile ndaba ngifuna ukuyiqondanisa nathi ukuthi fanele understand siziqonde nathi amen bazalwane. Njengabantu abaphathiswe noma abaphathiswe izindaba zikaNkulunkulu, amen. Abaphathiswe izinto eziphakemeyo, amen. Abaphathiswe izinto zombuso, amen. Hallelujah. Kuthi kufanele ukuthi siba abantu abamukelekayo, amen. Siba abantu abanjani? Njengalabafana lezinto ezibekwe kulabo abafana. Nkosi umusibusisi. Siba abantu abamukelekayo, siba abantu futhi abasheshe ukufundiseka. Siba abantu abafundiseka. Amen. Ngoba singabantu abamele umbuso kaNkulunkulu. Because umbuso kaNkulunkulu ukuze kube wona dominator la emhlabeni yithi esizokwenza ukuthi kube yiwo dominator. But uzo dominator ngendlela yokuthi sifundiswe kahle na indaba zasebukhosini bukaNkulunkulu. Siyazazi na nokuthi thina sirepresente ubukhosi bukaNkulunkulu, sirepresente umbuso kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Uma ngenxa yethu, amen. Hallelujah. Uma ngenxa yethu singabombuso. Hallelujah. Ngoba sithi siyovangela nje siyolanda abantu abazokwenza ukuthi enzenjani lo mbuso uexpande ukhule. Amen bazalwane. Ngoba kumsebenzi wethu ukuthi lo mbuso mawukhule ngoba injongo kaNkulunkulu ekugcineni lo mbuso wakhe awudominate umhlaba. Ekugcineni fanele udominate ini? Umhlaba. Amen. Amen. Lo mbuso fanele udominate umhlaba ugcine abantu sebesibalekela bephuma embusweni ebebekuyo beza kulo mbuso. Ngoba lo mbuso uyakhazimula, uyabaheha. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. But lokho asinakwazi kwasiyazi ke sonke ukuthi umbuso kaNkulunkulu usebandleni. Umbuso kaNkulunkulu kuphi? Usebandleni. Sesifunda amavesi amaningi ashoyo ukuthi umbuso kaNkulunkulu usebandleni nokuthi ibandla lingelombuso kabani? kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Sesishilo lisho endaweni eziningi eBhayibhelini. Lisho endaweni eziningi lasho nokuthi uNkulunkulu uthi ngathi thina siluhlanga olukhethekileyo. Amen. Siluhlanga onjani? Olukhethiweyo. We are a chosen generation. Amen. Hallelujah. Sikhethiwe. Njoba sila sikhethiwe, sichuziwe uNkulunkulu. Amen. Ukuthi sibe upriest
Amen. Sibe yini? Ubupristi bobukhosi. Amen. Ngamanye amagama lokho it tells us ukuthi uma ngabe umbuso nombuso uzokuma ube namandla udominate. Hallelujah. Awukwazi ukudominate inkonzo yobupristi ingenziwa ngendlela. Ingenziwa ngani? Ngendlela. Amen. Wonke umbuso odominateayo, wonke umbuso ovelile nobonakalayo udominate ngoba ustrong enkonzweni yani yobupriest. Ustrong enkonzweni yani bazalwane? Yobupriest. Amen. Umsebenzi wobupriest yini? Umpriest ulethela abantu isibusiso. Amen. Hallelujah. Umpriest umuntu ofundisa izindlela zikaJehova, ofundisa imithetho kabani kaJehova. Emlonyeni wakhe uhlala amazwi kabani kaJehova. Amen. So kuna ukutshela thina ukuthi ngamanye amagama njengebandla. Amen. Njengebandla sifanele sibe abantu abafundisekile. Njengoba labafana betata bayofundiswa nje, bafundiswa nemketezana, ubafundisela umbuso wakhe. But labantu baphuma bangabantwana bombuso kabani kaNkulunkulu. But ngenxa yokuthi bese umbusweni kaNkulunkulu bebefundisiwe ngendlela, amen bazalwane. Bafunda noma sebethunjiwe, bona ukuthi bayithunjiwe, wenziswa noma yini, noma uyayithanda noma akayithandi. Amen. Ngoba wenze njani? Uthunjiwe. So sithola labafana noma sebethunjiwe, banikezwa amagama ahlukile emagameni abo, banikezwa ikhundla eziphakeme. Kodwa kuthiwa bafundiswe indlela yalombuso. Amen. Abafundisa indlela yani yalombuso. But esithanda ngalabafana sithola ukuthi bebe understand ukuthi bona ba represent omunye umbuso, okuwumbuso kaNkulunkulu. That's why sibathola la noma sebefundiswa noma benikezwa ukudla. Kunezinto abangazamukeli. Kunezinto ezinjani bazalwane? Kunezinto abangazamukeli. Abazamukeli ngoba bayazi ukuthi ngokomfundiso yombuso abawurepresentayo nabawumele bona bangeni la. Amen. Abangeni kuphi? Abangeni la. Ikwati ndenze ukuthi ube naloko ukuthi bafundisiwe. Benze kanjani bazalwane? Bafundisiwe. Amen. Hallelujah. Now, what am I saying? Njengoba ibandla libona ngathi liweak alinamandla, ibandla liko strong ekufundiseni. Abantu beza nje esontweni ukuzokhonza bajabule bemnandi lento abayifundisiwe abathembekile ukuthi bayithathe bayidlulisele nakwabanye abazokwazi nabo ukuyithatha bafundisa abanye futhi. Amen. So as ibandla lisalekha lapho ekwazini ukuthi kumsebenzi walo ukufundisa abantu bazalwane, ukudlulisa lento abayifundisiwe bayidlulisele kwabanye. Amen. Ngoba bengayidlulisela iphelela kubo, kusho ukuphela kwezindlela zikaNkulunkulu, kusho ukuphela kwezimiso zikaNkulunkulu. Amen. Because abakwazi ukuyidlulisela kwabanye abantu even naseyizulwaneni zabo ke zezindlu zabo abakwazi ukuyidlulisela igcine kubo bagcina kubo nje abakwazi ukuthi kuyi-responsibility yabo ukuthi yonke into abayifundile ayingagcini kubo ayiyena kuyizulwane ezinjani ezilandelayo. Amen. Amen. Ukuze lo mbuso kungafika isikhathi la uphela khona noma lo mbuso kungafika isikhathi la ubonakala khona ungenamandla. Amen bazalwane. Amen. So sithola labafana ke la sebenzelwa ukudla, bayakunqaba ukudla, bathi thina sicela ukuthi singakuliki lokuthi singakudli lokudla thina sizodla imfilo. Ngoba bona ngaleso sikhathi abantu bakaZulu bebevele benomthetho ukuthi abadli noma yini. Ingenzi ukuthi bangakuthathi bangahomukeli imfundiso abayifundiswa njalo ukuthi nina nikudlo nje anikudlo nje ngoba kuyichilo. Amen. So ulwazi olunalo konke lokho babona into eyichilo, babona into ezobangcolisa, babona into engekho right. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Bayakunqaba, bayicelela bona ukuthi awusilike ngemfilo. Ngoba empilweni ayikho into ababengathi ningawudli lo. Amen. Ababengawudli ngoba bewazi ukuthi upoisonous. Amen. Khona izinto nje wazi ukuthi ayidliwa lezi ngoba ziyabulala. Njengenkonkwane. Inkonkwane ukwazi ukidla ngoba izobulala upoison. Amen. Hallelujah. Njengejoy.
Ijobi manje ngathi kuyadlala mina makuthiwa mawudla ijobi yahlanya. Ngikubonile kwenzeka practical kanti ngempela umuntu bayidla ijobi yahlanya, sanyani hlahla. Kodwa nje ngale